Namhlanje sivala ngomdlalo wamahlaya owenziwa ngopopayi kusetshenziswa ianimation owaziwa ngemhlonishwa entertainment. Abalingisi uMusa Moyo ongumhlonishwa, uBheki Mkholo onguSimelane, uMthobisi Magagula ongungobe kanye noSamkelo Ngomana ongumgalafawa. Unqubeko uxoxisane nalezi insizwa. Asinibingelele sinamukele khona la izindabeni zesiZulu. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi ke namhlanje nababukeli bethu ke bese bemagange belangazeleleke kunibona bukhoma ukuthi ke ningobani. Mhlambe singaqala ngakho nje ukuthi ke nisitshele ukuthi engabe umsebenzi wenu lo wamahlaya ngendlela eniwenza ngayo yinto eyazenzakalela noma yinto enayihlela noma mhlambe nathi kanishayisa nje nase niyabona ukuthi ke iyasebenza abantu bayayithanda nase niqoka ukuthi ke niqhubeke ngawo loshuni. Wemef, uqala singibukele abantu emakhaya. Umhlonishwa lo uDr. Sir Archbishop Master Sir. Umhlonishwa usho ukuthi le ndvo lemethu indvo lekuzala ngifisa kuyenda. Yabe ngiloku ngisesha nje lapha ku internet lapha ngibuka ukuthi wenda njani ama-animation ingilungu ngisesha kubuya YouTube kepha solo ngayitholi indlela indvu lekuzala ngiyenda bengiyilanzelela ke ngibuka labanye labe bayenda nami ngadi ukuthi lenyela ngitayenda akusinto leyamaneti ivumbukela nje njengalabantwana abanyalo ubani bavumbuke nje mtshela Simelane akusiyo le ima-famous yakuyenzakalela yokuthi mina bokuthi wadlala then kwenzeka ima-famous imathola ukuthi ye somebody ma-police voice Nasenkundleni ke zokuxhumana siyesibone ukuthi ke izibalo ziphezulu kakhulu kuyachwaza uma ngabe nifaka umsebenzi wenu okusho khona ukuthi ke abantu bayawuthakasela abantu ke bayawuthanda yini ke into enifisa ukisho kulabo bantu abahlale beneseka ngaso sonke isikhathi ngoba yibona futhi abaqhubekayo nokuthi baphakamise igama lenu. Very South Africans siyabonga nyanzeliwe ukusupport ikakhulu sisaqala sesinamunye umuntu asilanzela wangaphela manje wachila uhlobo takhe bomamkhulu bonke boAntwana basilanzela nabo zaba nemndeni sakhula nyasenibani siyabonga unyanzeliwe ninganathi unakusasa qhubeka kanje nisilanzele sidaloku nalo sizihamba ke ukuthi sinike ngosiyami indvulo emnanzi njalo ngeliviki bashele Simelane. Sibongile madoda singoba yini ngaphandle kwenu hayi lehlanga lungehlanga madoda hayi bo Simelane lokho bakushona umuntu mnethu nakumuntu abhayiza ama-TV madoda. Sibongeke kakhulu kube intokozo ukuthi ke sibe nani njengoba ke sesiphetha lembenge. Ngicabanga ukuthi ke ngingashawa umphakathi uma ngase nginganikeza ithuba lokubonisa nomuntu obengazi ukuthi ke ushuni wenu uhamba kanjani. Ngiyayideda mina inkundla nginikela kini ke ukuthi nibonise iningizimu Afrika nawo wonke umuntu ukuthi ke nina amahlaya niwenza ngaluphi uhlobo. Lesidume ngako sesitethile ukukwenda mnethu. Lesidume ngalo lesidume ngokukhuluma mfiyezi Simelane. Uzokuphi isidume ngako madoda? Siqedile thina. Asambonga mothanisha.